UJesu Kristu uyiNkosi. UJesu Kristu uyiNkosi. Ngibonga uNkulunkulu wethu. Wathola ivangeli lakudala esisazini zethu akhona amavangeli akhona kodwa elakudala asebuya. Angiqale ngibekele ubaba uMkhosi Msimane nomama Msimane nami mfowethu Msomi ngiyambona nabafowethu bami bakhona bekhona engabazi. Bengile baba wami babukhanyile noma bonke nentsha neSunday school nomshaya wesiko. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Jesu Kristu uyinkosi. Kuyinkosi enkulu baba nomama nebantwana wethu lizosipha ukudla nokuqinisa isiluleka isiqondisa okwenza uNkulunkulu siye ekhaya ezulwini. Hayi, enzothi angisho nje futhi anginamahloni ngabe ngizokusho. Ngangikhona ngakhoza khona futhi ngikufundisa ngikwenza konke okwenziwayo ebandleni. Kodwa kuke kuhle kwahamba kwahamba ngaxhumana nomsimane ngilakho. Hhayi ngaseyindlela yokuhamba ngiyakubambeni. Cha. Le engihamba ngayo akusiyo eyalapho ngiba khona. Angihambe ngiye ebandleni elikhonza ngendlela yakwadala ivangeli yakudala esitholayo. Ngasuka-ke ngayo. Ngaya ngaqala phansi ukukholwa nokwazi into ngakhula namanje ngisakhula namanje ngisakhula ngoba usuku nosuku ngala inkonzo ayikaNkulunkulu usibane ngiyakhula ngokuchitha isikhathi esiningi ngalawo mazwi ngiyanemukela ezakhe lonke lapha sizokhonza uNkulunkulu wethu. Isimanga kodwa senzakithi singebani singelutho, kodwa uNkulunkulu wathi ufuna senze sibe utho kuye, hhayi bantu kuye. Siyabonga kakhulu, ndiyakhuleka ukuba size ukuthi le nkonzo abikho noyedwa ozobuyela emuva aze athole wakhe asize uNkulunkulu, ngoba uNkulunkulu wena nawe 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 ukhona izinto onike ngazo uze ubuyele usinde usinde uzofika ekhaya lapho siyakhona. Awu, siyabonga kakhulu, siyabonga kakhulu. Xoshe ukuthi khona into ngesisifazile saseqala ngezinto.